bengalindela ukuthi uzoba ne-stage ekuseni. Yebo. Kuze kahle kahle umthandi ezweni mefika afike une-stage. Sihleli sihleli la. Yebo mina ngabona 9 ekuseni. 9 ekuseni. Lindela ukuthi kahle. Sukela Montville. Kodwa emakhaya kule hard. Yebo. Kodwa egcine kusungufikela ngoba ngilindele ukuthi yena uzokwenza show ukuthi uyafika ngesikhathi. Bese silindele ukuthi ke umcimbi uyaqala ngesikhathi sokuqala ngaso. Bengazi lento yama-trip ukuthi uhambe mawuse. Manje bathi balibhekisephi ngoba besuka la. Angibanje manje bathi baya. Ngoba vele banibhasa nje. Manje gcina ukuthi bazosibhaza, gcina sesitshela usefikile kumuntu ebesimlindile. Gcine sebehamba. Bathi bazobuya nini manje? Asinasiqiniseko manje ukuthi bazobuya ngasikhathi. Kodwa lokho abayenza ku-wrong vele gcina. Koze kuphela imali zini lizokhala. Namanje gcine ukuthi ufedi ukuthi bathi nje ukuthi imali engizoyiphuza ngesikhathi ukuthi mefika gcine ukuthi uyazi mase ngene e-stage uthi ngoba uyabangaka. Yazi ukuthi ngibudgetile yazi. Cover. Ngizobe sengibuka ke yonke umcimbi wonke uzophela kahle kahle. Wayezobe bengikhona ekhosini bengikhona ngesikhathi yomuka lemonto. Yebo. Bengikhona. Kodwa manje yena lento esiyenzeka manje. Uyikhonzile insizwa igcokama. Hayi khuleka ngana ukuthi ke uyabona uyena ayikhuleka ngana ukuthi. Umkhathanisi namuntu. Ngikhathesi namuntu ke balandile abantu engibalandelayo uyena ngapha eNorth Coast. Yebo. South Coast ubahope. Finishing club. Siyabonga iyakhala insizwa sife ngo9 ekuseni. Phatheka kabuhlungu lokho beyibhaza ngoba ibhasi liphuma njengamanje ligudla ngama-hostel alibheke eplaza kaMashu liye ebuhlanga bazobuya ntambama la ngabo 4 siyabonga.